Khulu kuGatsheni sengikhona sengiphakathi wengaNzakwethu kuchannel ehamba phambili kezwa. Mina ke ngimfeze umuntu ungakhuma lo bathi ilast bona amagumede ngazakwethu. Mangabe usemusha ngizaphinda ngicela usubscribe, ungakhohlwa ucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. WengaNzakwethu ke umculo wasobongo olwazayo kakhulu ngetourist lasentumbane lapha insizwa uGovozile umfo kaMntungu umfo wakhuma lwenze ungajwayelekile kuzokhumbuleka wengaNzakwethu kunomcimbi ozoba khona lapha iMothers of All Maskandi Festival la khona kuvotela abaciko kaMaskandi noma iliphi ke iciko lapha ke mangabe iciko lizoba namavoti amaningi lizohlumula lapha ke iquantum elisha ceke lapha ke nxusa abalandeli ukuthi bavotela noma iliphi iciko lapha ke abalizwa ngaphakathi noma ke abafisa limuke nesamba sequantum lapha bese kuthi ke umlandeli okuyena ozobe vote kakhulu uzohamba lapha athole ke itrip uneqhawe azobe livotele ngamavoti amaningi lapha nabazikhiphe ke endaweni yobumnandi. uGatsheni engaNzakwethu lapha ungomunye wabantu nabo ukuthema kuphakamisa igama labo. Ngibona nabantu abaningi impela bangalishila lapha igama likaGatsheni. Insizwa uGovozile ivelenze ungajwayelekile. Uzikhumbule ukuthi uGovozile naye uyiciko ungumculo kodwa ke uthe yena ngawakhe abantu abafuna ukuvotela yena uyacela ukuthi bavotele insizwa ngakubo uGatsheni lapha ke ifika ekhasini kuFacebook le insizwa yathi mina bengicela ningivotele ngapha amabhenca wasethi niyeza lena ke iquantum ngiyogibela nami emakhaya mangabe ke izathola insizwa uGatsheni. WengaNzakwethu ke isenze sihle senze lapha noGovozile cause uyazi ukuthi mhlambe yena ke ukade lapha wagcina ke ukuthola itrend lapha ngakho ke umuntu ongathi usematheni kulezi insuku ongathi impela makuvota abantu abaningi abamkhonze kakhulu lapha insizwa uGatsheni uyena usemathubeni ke ukuthi angalithola iquantum elisha ceke wasenxusa kuGatsheni okanye uGovozile lapha nokuthi ke abantu abafuna ukuvotela yena abangazixaki kodwa ke abavotela insizwa uGatsheni ke mhlawumbe wena ngazi kuthina kwakho ukuphawula ngalolu daba lensizwa uGovozile ungumculo ngenza mhlawumbe ezethembe okanye mhlawumbe uyabona ukuthi ngempela mangabe kuthiwa lamavota kuGatsheni maningi amathuba ukuthi ahlangana namanye amavoti amaningi bese insizwa iyawina ke kanjalo ke iquantum. Mhlawumbe lithino lakho ngalolu daba hlana comment section ungixoxele kabanzi ukuthi mhlawumbe lithino lakho ngalolu daba ngaza ukuthi ngilasiboni sengivuma manje ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi kwivideo elandelayo nesikhathi esilandelayo kwakho subscribe ungakhohlwa ukungilandela Facebook @radio inkeza ZA nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.